umuntu eshumayela ulunga uzokufiwela noma ungaqondile ukushumayela uyogcina ushumayela ulunga ebengeenyawo ebiza ethi come on now farkonke amankosi. So one of the good sons of this house and then onganamona ukusupport abanye uma ngabe uNkulunkulu abasebenzisa. Ngiyacela simele ngenyawo thina sonke as we are going to welcome this vessel of honor. Glory to Jesus. Simele ngenyawo bazana. Hallelujah. Ngiyamthembisa ngo-1 bazana sobe siphumile ya. Fan ngo-1 ngo-2 sobe siphumile malibonga malenkosi. Akusindoda edonsayo le. Amen. Indoda engeke iliqede hour. Amen. Ubonile nomhlobo izolo na akaliqedanga even their hour. So and then so now let's close our eyes as I pray. Our daddy God, we thank you, we bless your name, we give you praise, glory and honor. We lift you up, oh God. You are wonderful and kind to us. Father, we thank you to be here to receive from your throne and from your heart. Speak, Father, in this place. Let our lives never be the same again. Anoint this servant of yours with your anointing and your oil to minister, thus said the Lord, and to speak your heart and to speak your mind. Let our hearts, oh Father, be ready to receive and to conceive, thus saith the Lord. In the mighty name of Jesus Christ, have your way, Holy Spirit. Let him disappear as you appear. In Jesus' name, amen. As we welcome. Hallelujah. Hallelujah. Don't cover kanjani. Let's stand up. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Ngokuqala nje ngibingelela uNkulunkulu ekhona ngaphakathi kwethu. Hallelujah. Thina sonke uma semzini esingawazi noma kuthiwa umuzi womngane wakho siyadinga ukuthi sithole invitation. Hallelujah. Amen. Nokufika obesangweni lapha ya noma ufika unokhe eminyango ukuthi sanibona ngize kusibanibani. Hallelujah. But there's one man engaziyo ngayo ukuthi yona imenywa ukuthi nikhulume. Amen. Hallelujah. Ngiyashaya uNkulunkulu izandla. Hallelujah wazalwane. Umshayeli wethu umshayeli izandla. Umshayeli uNkulunkulu izandla uNkulunkulu. Umshayeli uNkulunkulu izandla bazalwane. Hallelujah. Wayithatha manje ngoba ukuthi uvule namhlanje. Umshayeli uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Abantu bahamba belele bengagulanga ndawo. Kodwa banuvukile namhlanje. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Bese ngiyabingelela bazalwane. Ngicela nje ukuthi ngisale sengibingelela nje umfundisi wami, ngibingelela bonke abafundisi abakhona ngaphakathi kwethu. Hallelujah. Ngiyabingelela omama umfundisi abakhona, ngibingelela nje ibandla lonke ngegama lenkosi yethu Jesu Christ. Hallelujah. Ebeqinisile umfundisi angeke ngihlale kakhulu ngoba vele nami ngiyasaba bala. Nje ukuthi ngisheshe ngimemeze bese ngiyasuka bese ngicala liyaphela. Sizela nje ezwini in the book of Exodus chapter 14. Exodus chapter 14. Ngizocela nje uzongiphelezela ngesizulu uma ngihamba. Mina ngiphatha King James the new version kodwa kukhona mhlawumbe umunye who has a different version. Not King James, maybe, I don't know, new translation, good news. Ozomsiza futhi naye. Ngoba abuya khuluma ngendlela engafani manje ngifuna ukuthola sengiphambanisa inkomisho. Hallelujah. Amen. Exodus chapter 14. Engiliphathayo lifundeka kanjena. Now the Lord spoke to Moses, saying, "Speak to the children of Israel
and they speak to the children of Israel that they turn and camp before Pi-hahiroth, between Migdol and the sea, opposite Baal-zephon. You shall camp there, it by the sea. Hallelujah. uJehova wakhuluma kuMoses wathi yisho kwabakwa-Israyeli ukuba babuyele emuva bamise ngaphambi kwe-Pi-hahirothi ngaphakathi kwemigo khona lokho bazalwane phambi kweBhaalisefoni anomisa ngaselwandle nibhekane nalo. Hallelujah. Amen. Oh, Cindy, Jesu Christu. Yebo manje Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho leli nkulunkulu namandla. Ngiyathandaza ukuthi ngathi ungakhuluma ngalo bantwana bakho. Engathi uNkulunkulu ongcwele kungakhulumeka kahle ngezwi lakho. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. So, bazalwane ke lasifunde khona. Ngiye ngahlala kuleli izwi isikhashana. Ngizozama nje ukuthi ke ngingasheshe ukumemeza ngoba ngiyazazi umuntu namawala. Bese memeza ungakahlangani. So ngizocela nje uningibelezelele ukuthi ke ngizama ukuchaza ukuze kuchazeke. Hallelujah. So lithi iBhayibheli leli masibela nje emuva kancane. Just a small history ngale ncwadi le. This was the time uNkulunkulu ekhipha khona uIsrael eGibhithe. Hallelujah. Now iBhayibheli malichaza malibele emuva uzofuna nje ngothola isikhathi. Lithi iBhayibheli indlela kahle kade zazimbili zokuthi baphume eGibhithe. Hallelujah. Khona indlela ayehamba I think ayehamba ngamaFilisti. Enye indlela ihamba ngolwandle olubomvu. Hallelujah. Now uma ngimila ngeBhayibhelini ngiyochecka kahle indlela le ukuthi kahle lezi indlela zazingophi uma ngibheka imap lapha. Ngithola ukuthi ulwandle olubomvu zazikhona ndawo zombili. Noma kuthiwa bahamba ngeyamaFilisti indlela babeyolithola ulwandle olubomvu. Hallelujah. Noma ngathiwa futhi bahamba ngendlela le engapha kuthiwa bahambe ngayo still futhi ulwandle olubomvu lukhona kuleyo ndawo. Hallelujah. Kodwa le ndlela kwathiwa bahambe ngayo yayizohamba ulwandle olubomvu bese beliqeda kube khona indlela ababezonyathela kuyo engenawo amanzi. Amen. Hallelujah. Athi ngizobonga sifune example ngakhona ngiyenze. Uma kuthi le stage lesonke si ulwandle olubomvu. Hallelujah. uIsrael esuke eGibhithe ngapha. Wahamba uIsrael wayesezofika kule ndawo engenalutho engenamanzi. Mase lithi iBhayibheli lasifunde khona uNkulunkulu wathi ke Moses buyelana emuva. Kusho iBhayibheli athi uNkulunkulu Moses buyelana emuva. Kule ndawo ubele emuva lithi iBhayibheli kunendawo lapha eyayibizwa ngokuthi iPi-hahiroth. Hallelujah. Mabebuyele emuva uthi uNkulunkulu mangifike kuleyo ndawo Moses fikani nibeke ikamleni kuleyo ndawo leyo. Ngamanye amazwi bazohlala kuleyo ndawo leyo. Indawo yokwela ikhona kodwa uNkulunkulu bangahambi ngayo abakhempe la kule ndawo le. Uyabona mangathi uyemephi njengamanje uzobona ukuthi iPi-hahiroth leyo ndawo indawo eqashe kanjani. Indawo engathi ikhwapha kanje bese iphinde yavela. Yilapho uNkulunkulu athi Israel afika beka icamp khona. Ngabe singiyabona uIsrael ezibuza ukuthi ke indawo yokwela nje nansi. Sisabe kwelana ephapheni.
ngoba phela lesikhathi sosiphenda sihleli kule nkamlelo kumele ngabe sesiwelile saqhubeka sayaphesheya kodwa uNkulunkulu uthi ke qala ubahlalisele lekhwapha lele ePhihari Road eqala. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli ke khona lapho babengekho bodwa kuleyo ndawo ngoba uthi babehlala uthi inkamlelo lenze sure ukuthi nelibhekisa nombhali osiyama ufuna le gama lelo ndale umbhali Zefoni. Hallelujah. Ngamanye amazwi igama lihleli kulo ngifuna ngibheke lesithiko sikaBhali Zefoni. Angifuni ngibheke ulwandle olubovu. Angifuni ngibheke ibhithi la ngiphuma khona. Kodwa kunesithiko kuleyo ndawo ngifuna sibhekane nasemehlweni. Yebo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli balibeke igama leso sikhathi. Uma ikhuleka iBhayibheli lithi iBhayibheli uFaro uyothi mayenibuka abone ngathi sedukile. Uyothi mayenibuka uFaro abone ngazathi ke ihlane selinigwenyile. Engathi ayisekho indlela enzohamba kuyo, engathi ayisekho yaphambili ayisekho neyemuva. Hallelujah. Uma ikhuleka futhi iBhayibheli lapho lithi iBhayibheli uFaro waqala wakhipha impi yakhe. Lithi iBhayibheli wasiletha over 600 yamahasha ekade wathembile. Wathatha lempi futhi ukuze aphume alandu Israyeli obonakala ngathi udukile emehlweni akhe. Uma likazi iBhayibheli lithi waphuma uFaro ehambana namadoda akhe namasonja namahasha kawathembileyo. Lithi iBhayibheli wagijima uFaro akuphilanga isikhathi eside. Sithi iBhayibheli selithi wabafika behleli ePhihari Road. Uma liqhubeka lifunda kahle lenzansi lifike lithi linye wabadlula bahlezi ekhwapheni. Lithi iBhayibheli wabadlula ngamahasha ngemuva landelwa yini phakathi nendawo kunoBhali Zefoni. Ngale yokuthi uIsrayeli masethufu nobaleka ayike indlela azobaleka ngayo. Ithi kubuyela kuPhithe noma uyakhonza uBhali noma utabela ngolbovu. Amazwi ayezwakala yini? Ayisengekho indlela yokuthi uIsrayeli abaleke ngayo. Ayingekho indlela akaphela kabule ngayo. Ithi kubuyela kuPhithe noma ukhonza uBhali noma utabela ngolbovu. Sendete lezinyanga. Hallelujah. Now indlela uNkulunkulu ayebabeke ngayo yayivuma ukuthi uIsrael njobe trapped kule ndawo. Maye phakamisa nje ikhanda kancane mayethi lithi iBhayibheli bayibona impi kaFaro. Ngamanye amagama le ndawo ngathi yayiphezulu. Yayivumela ukuthi wonke umuntu okuleyo ndawo akhona ukumbona uFaro eza nempi yakhe. Ngamanye amagama noma sebekhala kuNkulunkulu abakhala ukuthi Moses khona indlela singahamba ngaye ngapha. Kunalokho lithi iBhayibheli umbuzo wabo oqala ukuthi ingoba amathuna engekho yini eGibhithe ngoba nendlela uFaro ebevale ngakhona wayenza ukuthi kube impossible ukuthi ke uma usungenile ePhihari Road kuphumeke ngaphesheya. The same way ukuthi laba abakuKristu bengeke besalahleka. Angeke besalahleka. Laba abakuKristu angeke besalahleka. Ngendlela uNkulunkulu akayidesign ngakhona lento uyazi ukuthi emehlweni omuntu it is impossible
udabula phakathi ulwandle olubomvu. Uyazi ukuthi emehlweni omuntu it is impossible ukuhlakaza impi kafana. Kakhulukazi manibona lamahasha agijima kangaka, anishiya kalula kangaka, senihambe indlela ende kangaka. Ngeyinsuku ezimbalwa andlula anithola nisaphumula olwandle olubomvu, ngoba laba abakuKristu abasalahleki. Now lithi iBhayibheli sebekhala, bakhala uIsrael kuNkulunkulu. Now pay in mind ukuthi ngendlela abebaningi ngakhona labantu laba bekukhona lonke uhlobo labantu khona la kwaIsrayeli. Hallelujah. Ngendlela abebaningi ngakhona ngamanye amazwi bekhona abalungile nabangalunganga khona kuyo le group le. Hallelujah. Khona bebekade bephila impilo eright eGibhithe belungile, kodwa kukhona futhi nabangaphilanga impilo eright eGibhithe bengalungile, kodwa bonke babizwa ngegama elilodwa futhi bonke bakhona kuyo le group le. Now lama people lawa mayemeza uNkulunkulu, now pay in mind ukuthi kumemeza abantu abaphingayo khona la. Now pay in mind ukuthi kumemeza abantu abake bakhonza ezinye izithixo khona la kuyo le group le. Now pay in mind ukuthi kumemeza abantu abangenafana nokuthuka inhlamvu kuyo le group le. The same group, yona le group le. Pay in mind kumemeza abantu ababulela imizi yabantu kuyo le group le. The very same group ihlanganisa uhlobo oluningi labantu obelukade lungahlakazeka, kuthiwa lona lo bekhipha umbono wakhe ngokuthi phuma kanjani eGibhithe, kodwa uNkulunkulu abayunite abahlanganisa bonke in this corner. Hallelujah. In this corner. Hallelujah. Now might qhubeka iBhayibheli basalwane. Okay, manje siyahamba ngempela siyathula manje. Lithi iBhayibheli mabekhala bakhala ngakodwa uNkulunkulu, bese amanye amagama eBhayibheli basebesho kuMose, basho kuMose amathuna ayengekho yini. Abanye bathi ngcono sibuyele siyokhonza siyoqhubeka futhi sibe igqila zakhona kunokuthi sibele la emanzini. Ngcono ukuthi sibuyele khona le eGibhithe siyothwaliswa futhi amatshe asindayo khona eGibhithe. Hallelujah. Now mayisakhala lapho uthi uNkulunkulu ngifuna ukusho lamazwi lawa kaMose lawa uverse 1 right verse 13 lithi, and Moses said to the people, do not be afraid, stand still. Athi makulana, stand still, do not be afraid. Malkubeka lithi, and watch the salvation of the Lord. Tell futhi makulana, watch the salvation of the Lord. Amsazi isimo hambe kuso mhlawumbe uzofike lapha, kodwa uMoses uthi stand still and watch the salvation of the Lord. Mhlawumbe lapho uthandaza ufuna umsebenzi, kodwa izwi lithi stand still and watch the salvation of the Lord. Angazi wabeka kanani mhlawumbe isimo ngethi mafuna ufuna ukuzibulala, kodwa izwi lithi stand still and watch the salvation of the Lord. Angazi mhlawumbe usabona ufuna isikhala angathola, kodwa izwi lithi stand still and watch the salvation of the Lord. Angazi wabeka mhlawumbe nabazali, kodwa izwi lithi stand still and watch the salvation of the Lord. Watch the salvation of the Lord. Ingayithina uNkulunkulu econingi, abafuni ukuthi hamba fast kaningi, abafuni ukuthi ke sizila abantu abahlala wedwa kuphi. Uthi just stand still and watch the salvation of the Lord. Uyababona labo phambi kwakho bakuhlule kade umile, kodwa lithi stand still and watch the salvation of the Lord. Just watch the salvation of the Lord. Now, kumbula kade bekhempile kule ndawo yikho. Hallelujah. Kade bekhempile kule ndawo yikho. Probably phela usuku, if not a few days behleli kule ndawo. Belinde the next instruction uthi
senza njani uma sisuka la now sebekhalile kuMose abantwana bakwaIsrayeli uthi uNkulunkulu izo response kaNkulunkulu athi ngifunde futhi uma ufunisho right verse 15 and the Lord said to Moses and the Lord said to Moses, why do you cry unto me? Now, usually uNkulunkulu makukhala kuye, futhi especially in the Old Testament, it didn't take time ukuthi uNkulunkulu aphendule. Bakhala kuye ngezinto eziningi. Hallelujah. Bakhala belambile, bakhala bonyiwe, bekhala behlasela izipho. Kodwa kwawonke ama responses akhe kulezi zimo lezi. This is the first response uNkulunkulu umuzwa ethi nikhalelani kimi. This is the same God obathathile wabafaka ekhwapheni endaweni impossible ukuthi iphumeke kuyo. Kodwa namhlanje uthi uNkulunkulu nikhalelani kimi. Hallelujah. Uma eqeda lapho ukhipha instruction kuMoses uthi Moses le nto koyiphethe thatha yona. Oh, before esho njalo uthi why do you cry unto me? Tell the people of Israel to go forward. Now, kwakungcono emehlweni abo ukuthi bathi go forward back to Egypt. Kwakungcono kakhulu emehlweni abo ukuthi bathi go forward beyosefa back to Egypt. Kodwa i-forward uNkulunkulu akayibhekile ile impossible emehlweni kaFaro, impossible emehlweni abo ngoba uNkulunkulu uthe induku ayikhombe ulwandle olubomvu. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu uthi ke khomba ulwandle olubomvu lungakahlangazeki naphakathi. Into eqhamuka after that uthi bayitshele baye phambili. Alikafeli ithemba lokuthi kungenzekani lapho siyakhona. Kodwa instruction ithi batshele baye phambili. Ubahamba indlela abazi kuzokwenzakalani mabefika phambili kalula sebeluka eduzane. Kodwa instruction ilula ithi batshele baye phambili. Ukuba ihamba indlela ungazi ukuthi sekwenzakalani la uyakhona. Kodwa uhamba nezwe engqondweni elithi yaphambili. Awazi ukuthi uzofika la uyakhona. Kodwa izwi lithi yaphambili. Awazi bakuzwakala kahle basabani. Kunezimo uma usibheka usijaja ubone ukuthi hayi mina ngikhona lana mina ngikhona ngeke kwenzeke. Kodwa instruction kaNkulunkulu ayishintshi futhi angeke iguquke. Ngendlela elamandla ngakhona, ngendlela esiqiviso ngakhona, ithi shona phambili. Yakubula ngiyofuna umsebenzi kodwa. Bengithanda ngifakaze ngoba ngiyazi ufakazi buthatha isikhathi. Ngathi bavuka imi 2 weeks. Angazozala la yakhona kodwa just give me 2 weeks. Ngizolala nje la 2 weeks. Angisho ngokuya ukuthi makungalungi ngathi kuye mase ngithola umsebenzi zobe sengini. Uma fast ngiyaqasha. Amen. Angazi ukuthi yini into engidrive, angazi ukuthi bakwenze njani. But inhliziyo nje lokuthi go forward. Abanye abantu bathi ngcono ukuthi mobizwa nge-interview. But kunale voice ethi go forward. Yathela just go forward.
angizange ngithathe i-CV ngifake maybe online or do anything like that. Into engangiyenza go forward. Bengene company finish introduce, hello, my name is Longantuli, ngiphume ngihambe. I was the actual CV. Into engiyenza ukuthi go forward. Yabona makuthiwa kunento engafakaza ngayo iyona le. Ziningi izinto uNkulunkulu angazenza zona empilweni, but when it comes to saying uNkulunkulu sets a stage for himself ukuze azobuka imovie idlala, into mina ngufakazi baleyo nto leyo. Go forward. Go forward. Now, esekhulumile uNkulunkulu kuIsrayeli, athi kuIsrayeli batshele baye phambili, and then uyaqhubeka explain ukuthi kuzokwenzakalana emva kwalokho. Ulwandle luzovela ngaphakathi. Hey uNkulunkulu. After that, lithi iBhayibheli ingelosi ehamba noIsrayeli phambi kwabo yasuka phambi kwabo yayoma emva kwabo. Now khumbula lithi iBhayibheli baye baningi kangaka noIsrayeli. Ngihlale ngizibuza ngithi ababekade bengemuva khona behamba bengazi ukuthi kuyiwapi, belobezwa sekufika ngamahemhem kubo ukuthi kuthiwa siyekhelana, ukuthi kuthiwa leliya, ukuthi kuthiwa bengamazi uNkulunkulu. Engabe seyabona leyo ngelosi isuka phambili iyayidabuli yakhe emuva, ihamba itshela abangazwanga ukuthi namhlanje uyadabula nje emuva. Ithi ngazekhathazeka namhlanje uyakhe kwafulekuleka. Ithi ngazakali, ithi namhlanje ngizambona uNkulunkulu wenu. Phela iqiniso ukuthi kunabantu esikhonza nabo kodwa uNkulunkulu abamazi. Sihamba ngabindlela ende kodwa uNkulunkulu abamazi. Ezwa ngamahemhem ukuthi uNkulunkulu ukhona. Babona bona ufuna ekuseni ebese beyakile ekuseni bahambe nawo kodwa abamazi. Kodwa la ingelosi babezele lalela namhlanje ulwandle liyafulela. Ulwandle liyafulela. Nawe ungathi ungazi ulwandle liyafulela. Nawe ungathi ungazi uJesu namhlanje isikhathi sakho ulwandle liyafulela. Khumbula manje esibhabhelweni lithi iBhayibheli wahlangana ngamadwala, lithi iBhayibheli wadabuka phakathi nakuthempeli ukuze nawe ungamazi namhlanje umazi, ukuze nawe ungakhona ukufika namhlanje ukhona ukufika kuwo. Seside kakhulu isikhathi uphilezela, seside kakhulu isikhathi ubonile benza nawe uyenza kodwa abazothiwa. Kodwa namhlanje lumakiwe losuku. Awucabangi confusion yayikhona, uJesu sengangcwatshiwe. I-second day ngendlela beyiconfuse ngakhona, abazi ukuthi benze njani. Abanye uthola ababuyele ey'ntweni zabo besenza before, ngoba inhliziyo zabo nalokho ukuthi awusebethele ugcwatshiwe sekuphelile. Abanye basele nani ithemba lokuthi no wathi uzovula. Abanye bathi wathi kodwa sibona indlela ashawe ngawo ngenzeka ukuthi angavuli. Bathi abambala bathi no, bathi uzovula. Namhlanje ngiyasho into yenza ukuthi uNkulunkulu uma ebusumoza athi mina ngibhizelana, ingoba yena wayenale into. U-Israyeli ubuka i-current situation, uNkulunkulu ubuka ikusasa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yabona uNkulunkulu bethu ungakhathazeki ngekusasa. Wayesho leyathu yasuka ingelosi yawomemeza, lithi iBhayibheli ubusuku bonke washaya umoya lapho lwandle. Ubusuku bonke ushaya umoya lapho lwandle. Wena uhleli lephosi noshiyo uhleli kuyo, kodwa lapho lwandle kushaya umoya. Now ngendlela kuphula ethi ngakhona lo moya
akekho wayezitshela ukuthi lo moya omncane kanje ungahlukanisa phakathi lwandle olubavu. Kodwa ubusuku bonke lapha ya olwandle kushaya umoya. Now iBhayibheli lithi Moses into ayenza nje ukhomba kuphela. Kodwa anginaso isiqiniseko ukuthi wakhomba kaze wasa yini. Into enginasiqiniseko ngayo ukuthi umoya washaya kwaze kwasa. Noma amazwi washaya umoya laze lahlukana phakathi kwasho libomvu. Lalela, be still and watch the salvation of the Lord. Be still and watch the salvation of the Lord. Ebusuku bonke uNkulunkulu wayedila nesimo abasaba. Nkosi yami. Because no be still, unwavering faith. Ilento ukuthi ngibhekene ningangabazi. Thathani ukusho kwami ningangabazi nabekushoyo. Bese nibheka ngisebenza. Ukhona umuntu esazana naye owazi kusasa lethu. Thina sazi namhla lethu. But we know God who knows our tomorrow. The only thing that we have to do is be still and trust Him who knows. Thina ikusasa lethu silazi ngokukhona kuye. Kodwa yena uyalazi ukuthi it is second 100%. It shall be well with you tomorrow. Be still and know. Hallelujah, bazalwane. Spending down to the sonke siyathandaza. What a wonderful message. What a powerful message. Be still and know. uNkulunkulu uma lukhala la unokuzwa ngathi uNkulunkulu akekho noma awezwa ama-goosebumps ngenkathi ukhala kuye. Kanti uNkulunkulu udila ne-situation, ubhizi kwi-situation. Wena inkinga umlinde ukuthi eze la uzomuzwa emzimbeni, kanti uNkulunkulu udila nento emelene nawe. Haleluya bazalwane. Uma simbiza uyanqo esimeni. Wasekusene edila nesimo. Israyeli edidekile ukuthi kazi kokwenzakala, kazi yozala nkomoni nangufaro nenqola zakhe namahashi siyafa. Yingakho baze bathi kuMoses, Moses awushiyekelanga ngani siqhubeke siseve uFaro namaGibhithe sife singcwatshe kahle. Kwakunamathuna kuleya ndawo, sasidla noma sasingadli kahle, kodwa kwakungcono kunokuthi sifele hlani. Haleluya bazalwane. Labantu bakhalela ukuthi at least ubushiyeke sakhonza yena uFaro safa khona eGibhithe emgcinini kunokufa lasikhona. Kanti uNkulunkulu udila nolwandle abalwesabayo. Ayakadaya bakhosane bayakhala bona la uNkulunkulu udila nesimo abasesabayo. Omani bonke ngabanenkosi uyakhala namuhla la uNkulunkulu ubhizi nemeko obukhala ngayo for years. Ekaduya kashandarini yamaya kasandala. There is God in heaven. Ongazubona isimo somuntu ebese esimeni somuntu. Okwathi just be still njengoba esho uMntakantoni. Be still and know. And also be still and believe. Be still also and watch. Okusho ukuthi lento izodlala phezulu phambi kwena anizokwenza nto qho. Nikhona bazalwane, just be still and do bazalwane. Wena ufuna uba involved kakhulu, kanti wena uNkulunkulu ukufuna ukuqeda umsebenzi ungena entweni eqediwe. Ingakho uJesu esiphamaneni athi it is free. Yithi lapho ke sasingena emsebenzini uJesu enze njalo bazalwane. Hallelujah.
Ngiyacela bazali this very time soften imlomo yethu sonke. And then sibonga uNkulunkulu ngolwandle adile nalo. Sibonga uNkulunkulu ngolwandle futhi adila nalo. Sibonga uNkulunkulu masibonga ngolwandle siba ngezimo bazalwane zomuntu nomuntu. uNkulunkulu kwabanye usedile nesimo sakhe, kwabanye usazodila nezimo zabo, kwamanye already ubusy esimeni sabo, uyavula ubusuku bonke abantu bongaba nenkosi. Le conference le iyothi phela and then ubone sekomile kugadulu uzokwazi ukuhamba ungamlele ngaphesheya amabonga malenkosi because uNkulunkulu udila nesimo. I-conference yonke uNkulunkulu udila nesimo. Wena uhleli la uNkulunkulu udila nesimo. Wena uhleli la enkonzweni uNkulunkulu udila nesimo ekhaya. Masibili imlomo yethu sibonga uNkulunkulu for the opening of the receive. Babe egameni likaJesu we thank you. Ekadaya bakhoshana. Heavenly Father,